Ngiphinde ngikhethe inkosi enkulu yasekuphakameni unyazi lwezulu. Amen. Ebese ngicela nayo inkosi yamaNazaretha ukuba nayo ingikhethe. Ayibongwe inkosi. Amen. Ngoba siyaye sibe ngabantu abayikhethayo inkosi yasekuphakameni, kodwa asazi noma yona iyasikhetha yini. Ingakho abanye baze babe nokukhuluma abaye bakwenze bathi mayingikhethe inkosi enkulu yasekuphakameni. Asazi ke noma kushiwo njalo yini, kodwa ngokwe-understanding yami basuke bezama ukucela yona lento nami engiyicelayo uNkulunkulu ukuthi noma ngiyikhetha mina inkosi enkulu yasekuphakameni kodwa naye ingikhetha. Kabonga uNkulunkulu. Amen. Siyabonga bangcwele abahle benkosi yasekuphakameni. Sibonga umusa, sibonga uthando, sibonga ukumenywa. Esicelayo uNkulunkulu ukukhethwa. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngoba lezi zinto zonke engiyibalilekho siyakholela ukuthi impela singayizuza uNkulunkulu, kodwa lokhu kokukhethwa asimazi uNkulunkulu ukuthi esikhethweni sakhe sasezulwini uyakhetha abanjani. Ike yathi incwadi yeBhayibheli baningi abamenyiweyo, njengoba silapha nje sizimenywa eyimenyelwe enkonzweni yesabatha. Libongwe igama lenkosi. Amen. Simenyiwe thina sonke, simenywa inkosi yesabatha. Asizike sindiswe yeswenga alole Eloisa yesabatha batanga kalole Elisa abatha. Sizofunda nje eBhayibhelini, sofunda encwadi lasimbi izoba yinye eyihlabelelo 1 evesini futhi lakhona lokuqala kulama Bhayibheli amadala. Ihlabelelo 1 evesini lika 1. Kulama Bhayibheli amasha amahubo 1 evesini ke lika 1. Nawa amabhayibheli mabili niyongilekelela nifunde. Inkosi yonibusisa. Ophethe isihlabelelo uzosifundela isihlabelelo ngithi esika 166. Siqala ngokuthi bingelelana ukuphakama, kodwa ngithanda sifunde kakhulu amavesi uvesi 2 and 3. Ngithi u166 mangaphosisi kuleso sihlabelelo lapha sizawufunda khona. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngifundela babe ihlabelelo isihlabelelo sika 161. Ngicela kuqale ophethe incwadi yeBhayibheli. Isihlabelelo 1 verse 1. Yebo. Uyakubusiswa umuntu ongahambe ngokuyala kwababi. Bengifisa ukuba mhlasimba uNkulunkulu asiphe izindlebe zasezulwini, asiphe nezinhliziyo zasezulwini, mhlasimba asiphe nengqondo yasezulwini ukuba silizwe izwi lakhe. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Ngoba ma umuntu engaphiwe lezi zinto ezintathu, sizothi nje silapha enkonzweni kuyile nkonzo, mhlasimbe yena boreke angezwa lutho, kodwa umuntu uma ephiwe lezi zinto ezintathu izwi likaNkulunkulu lizongena kuye. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Ithi incwadi lapha sifunda khona ezihlabelelweni ezikaDavide, kwakubhala inkosi uDavide emhleni yakwa-Israyeli. Ikhuluma ngomuntu njengoba nathi singabantu abalapha ekukholweni.
ithi ke lencwadi uyabusiswa umuntu engahambi ngokuyala kwababi. Qhubeka baba. ongemi endleleni yezoni. Lo muntu ozobusiswa akahambi ngokuyalelwa ngababi, akatholakali futhi emendleleni yezoni. Qhubeka baba. ongahlali nasenhlanganeni yezigangi. Nasenhlanganweni nje yezigangi akatholakali lo muntu ozobusiswa. Ehleli phakathi enhlanganweni yezigangi eyazi. Uyabona nje izithi ingoma inhlangano yomubi eyomubi angiza angizange ngimeme inhlangano yomubi angizange ngimeme kepha ngithe ngibona ke ngase ngiphakathi. Asikhulumi ngalo muntu uShembe ahlabelela ngaye kule ngoma athi yena akazange ayimeme inhlangano yomubi kodwa uyithole sephakathi kwayo. Asikhulumi ngomuntu onjalo. Lapha sifundiswa uzoqhubeka baba wami. Lapha sifundiswa ngomuntu ongena phakathi enhlanganweni yezigangi ahlale kuyo eyazi ukuthi le nhlangano kuyinhlangano yezigangi. Uyabona nje lento lapha ingozi khona. Uyabona isigebengu noma ke ngithi iphoyisa mali bona imoto leya moto kuthiwa inabantu ebekade bebamba inkunzi, nawe babuzungu phakathi umsulo wababuzungu awukazi ube kuleso sigameko. Kodwa leya moto mama phoyisa eyivimba eseneshow ukuthi inabantu akade bebamba inkunzi, nawo umsulo kangakanani kodwa mawutholakala uphakathi kwabo nawe usejele. Amen. Ilento uNkulunkulu asixwayisa kuyo ukuthi ungathi wena uhamba kahle umuhle kodwa watholakala ngesikhathi usemshungwini wabonayo nawe sewonile. Amen. Nawe sewonile ngoba ngesikhathi kushawa ifoto awulazi ifoto. Ngakhuluma kakhulu lapha eTempelini ngenkosikazi ubabila ngakhuluma ngaye semzini waseNtanda ngolunye usuku mabesixoxele obaba. Le nkosikazi yayiyinhle ekukholweni kodwa ngeensuku zokugcina kwathi lapha khona yathi phakathi komuzi wasekuphakameni yayisiyathukutheliswa yenye inkosikazi asazi ke babe bangani yayisiyanqapha. Uyambona lo muntu kade esesidweni, lo muntu kade egida, lo muntu masabatha onke bese enkonzweni. Akukho kwenza kwasekuphakameni abengakwenzi. Kuthe kuphunywa kwekiwa kabheka bezayo bekhona, yonke imikhosi kaJulayi bekhona. Kuthe nje sekuyiwe entambeni sekuzovala umhlangano wayesethukutheliswa inkosikazi, wayesevuma ukuthukuthela, wayeseyanqapha. La selishawa ifoto ezulwini, washuthwa lapha enqapha khona. Mase shuthwe lapha enqapha khona wangabe sakwazi ukufinyelela emzini wasekuphamini ngomhla wokuphela. Uyabuza, Nkosi bengikholwe kangaka emhlabeni ngikwenza konke kungani? Ithi inkosi yamaNazaretha kwathi ngamhlazana usemzini wasekuphakameni ingilosi zasezulwini zizohlola abantu abakhona kulomhlangano, zizothatha ubufakazi basezulwini obuyogcinwa ezulwini obakho ubufakazi buthi wena uyanqapha emzini kaShembe. Manje ke kukhona into oyenzayo uphoseke koneni ungabonanga kanti ezulwini lokho sekuqoshiwe. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngikule ndaba ke ukuthi amaphoyisa mayefika endaweni yesigameko kuthiwa bonke labantu benza ukuthi nomsula kangakanani uba kulowo mshungu kufana noma sekuyilamaphoyisa adubulayo masezo engasakhuluma indaba yokuboshwa nawo umsula kodwa muphakathi kwalabo bantu abayingozi ngaleso sikhathi na ufile. Ufela into ongayazi.
ngoba uhlangane nomgruphana wabantu ongalungile, isikakhulukazi ke nabantwana abakhulayo lapha kuleli bandla lamaNazaretha. Kubalekile ukuthi sibatshele ukuthi abayigruphe namagroup afanele abantwana basekuphakameni nabangani abanabo, akuba abangani abakholwayo abanomoya kaShembe, abanomuzwa wenkolo yasekuphakameni, ukuze lento ingaphumi kubo. Ngoba nje uma unomngane ongakholwa uzokutshela ukuthi ngesabatha sihambe sinebrayi noma siye ephathini noma kunomshado noma kunani. Ngoba umngane wakhe awuhlukani naye, uzogcina uphoqeleka ukuthi noma uwazi wena umthetho okhuliswe ngaye ekhaya kini ukuthi ngosuku lwesabatha kuhlalwe ekhaya noma kiwe esontweni, kuphakathi kwalezi zinto ezimbili ukuthi uma kunesimo esikwenza ungayi esontweni uhlala ekhaya, uma kunesimo esikuvumelayo ushone esontweni. Akukho lapha khona kufanele kubekiwe khona. Kodwa ma unomgruphana wabantu abangekho kuloku kukholwa, bazoku-influence bakufake ey'ntweni zokuthi hayi wena uzoloku uyohlalela lento yasesontweni lenu ebhorayo. Woza lapha ngaphandle kumnandi. Qhubeka baba wami. Kanti okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Kuthiwa kufuneka umuntu. Lo muntu ozobusiswa akusiyena umuntu ohamba ngokuyalwa ngababi, akusiyena umuntu ohlala enhlanganweni yezigangi, kodwa umuntu okuthokoza kwakhe okuyinto nje emjabulisayo ukuba semthethweni kaJehova. Ngazi noma bakhona nabantu abanjalo. Amen. uShembe kodwa wayefuna ukuthi sibe njalo. Njalo uShembe. Uthi le inhliziyo zethu ayihlale njalo zifuna uThixo ophilayo. Imphefumulo yethu ayihlale njalo ikhumbule ezulwini lapha sathathwa khona. Ngaso sonke isikhathi sokuphila kwethu. Uyabona noma uyalapha ngaphandle ukhona ingoma yezinkonzo ethi njengebhadu libhadula lifuna umthombo, uthi njalo inhliziyo yami ifuna uThixo ophilayo. Lokho uNkulunkulu ayefuna ukuthi sikwenze. uNkulunkulu ayefuna ukuthi sidlinze ngaye ngezikhathi zonke, noma uphaphama uzasho lapha emthandazweni wethu. Angazi noma wokulala uthi noma uphaphama phakathi kobusuku wenze njani, ukhonze yena. Namhlanje abantu bayavuka ngo-12. Yazi abantu bavukiswa yini ngo-12 iningi labo nabavuka ngo-4. Abavukiswa ukukhonza uNkulunkulu. Bavukiswa yinkinga abanazo, babona ukuthi hayi umthandazo wasebusuku unamandla, ayobika zonke afuhleleke zonke inkinga. Akavukiswa ukukhonza uNkulunkulu. Akekho umuntu okavuke ngo-12 athi Nkosi ngivukela ukuzokubabaza ukuthi noma kunjena namunje akusayiwena. Khona ukhona umuntu onjalo akathi ngivukile ngabudela ubuthongo bami ngithi Nkosi namanje ebusuku njengoba ngiphaphama akekho omunye ngaphandle kwakho nyazi lwezulu ngisakutusa ukuthi ubukhona bakho bukhulu. Akekho umuntu onjalo. Kodwa uNkulunkulu wayefuna lokho. Uthi udumo nokubongwa kungokwakhe, alibongwe igama leNkosi. Amen. uNkulunkulu ufuna lokho. Ngihleli ngikhokhela ngifundisa ukuthi ngisho uzobika uNkulunkulu, awuvele uqhamuke uNkulunkulu usumfuhleleka ngeinkinga zakho zonke, uqale uyele umthopho umkitaze umthinti umenze nengane nje. Mayiza kumzali akekho umzali ojabulayo ingane iqhamuka isithi ngifuna ukuthi. Kodwa ingane kufanele ibe nendlela yokuthi lento ezoyicela kumzali wayo kambe izomenze njani ukuze umzali athokoze ukuyinika lento ethokozile. Kabonga uNkulunkulu. Amen. Manje noNkulunkulu kunjalo, mawuqala nje uthandaza uyamthopha uNkulunkulu, awuqhamuki usumfuhlekela ngeinkinga. Uyamchaza umbabaza umtshela ubungako bakhe ukuthi yena mkhulu kangakanani emhlabeni, umtshela ukuthi uNkulunkulu wamakhosi alapha kini, uwabale ngokwezibongo zawo ukuthi wena uNkulunkulu osibanibani nosibanibani balapha ekhaya, wena uNkulunkulu kababa ongizalayo. Nkosi ngilapha kuwe ngisasho ukuthi namanje usenguye onguye, bese uyaqala kuyalindlala udaba lakho. Hayi ungambabazanga, uNkulunkulu uyalithanda uduma, ayikho into uNkulunkulu ayithanda njengodumo. Amen. Ingakho kungafanele kube khona enye into eba nodumo kumuntu okudlula uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu unosikhwele. Angifuni ukuthi unomona, kodwa yena unomona, isho njalo incwadi yeBhayibheli. Ithi ngiwuThixo mina onomona. Ayikho enye into afuna ibe enkulu, ayikho enye into afuna intuswe okudlula yena. Nawe nje uwumuntu, ayikho enye into ekufanele uyibabaze okudlula uShembe. Amen.
ayikho nje into ekufanele ibe enkulu kuwena ibe isimanga okudlula lesibuthene ngayo. Ithi inkosi yamaNazaretha yasho kusekuncane ke bese abancane abantu lento yobuNazaretha ingakabukakala ukuthi ibheka ngakuphi kungathi izophela. Yathi inkosi yamaNazaretha ayikho into emhlabeni eyoba yinhle idlule lobu buNazaretha. Isho ngalesi sikhathi mabe sixoxele baba noma sibuye ethombeni ayikho into owawungathi yinhle lapha. Imabu ubuhle manje ubuNazaretha sebukhandwa inkosi inyanga yezulu. Imabu ubuhle manje ubuNazaretha sebukhandwa unyazi lwezulu oluphambi kwethu. Ngalezi yakhathi kwakubheka lena nje kubheka lena ngoba ngisho i-dress code yakuleli sonto ifike yaqiniswa kakhulu inkosi inyanga yezulu. Ngalesi sikhathi nje bekuphambana nje lo othi akufaka akafaka okubhekele ayifakele nothi akafaka okubhekele ayifakele. Ngisho imqhele kwakungekho emthethweni owayewufakile ongawufakile basesontweni. Yayisifika inyanga yezulu yayisigunyaza yakwenza kwawumthetho kuleli sonto ukuthi maku seyinkonzweni ezinkulu zobungcwele njengenkonzo yesabatha, inkonzo yezikhumbuzo, inkonzo zomhlangano waphezulu kwentaba nokuphuma nokuhamba ukubingelela ukuvalelisa intaba siyofaka imqhele emakhanda siyinhlalo ukuthi sihlobele uNkulunkulu. Inkosi inyanga yezulu yenza lokho. Amen. Manje ke ngalesi sikhathi inkosi yamaNazaretha ithi ayikho into eyoba yinhle emhlabeni idlula ubuNazaretha. Yayisho ubuNazaretha nje bungabonakali kahle ukuthi yini enhle la. Kodwa ngoba kwakukhuluma umprofeti wasezulwini ekhuluma isiprofeto esiyokwenzeka emhleni phambili. Nakho namhlanje ubuNazaretha buyitrend. Mawungena nje kuona wonke ama social media ayikho into etrenda njengobuNazaretha. Ayikho into etrenda njengonyazi lwezulu. Amen. Qhubeka baba. Ozindlayo ngemithetho yakhe ngemini lo muntu esikhuluma ngayo ozobusiswa. Kuthiwa kusiyena umuntu ohamba ngokuyalwa kwababi. Kwathiwa kusiyena umuntu ohlala enhlanganweni yesigangi. Kwathiwa umuntu okuthokoza kwakhe ngaso sonke isikhathi kusemthethweni kaNkuluNkulu. Kuthiwa njani baba ngiphindela? Ozindlayo ngemithetho yakhe. Ozindlayo ngemithetho kaJehova ngemini nangobusuku. Akufanele kuze kushona ilanga kuphela usuku wena ukwazi udlinze nje ngomthetho kaShembe. Awukazi udlinze ngoShembe. Alikaze liphuma igama emlonyeni wakho likaShembe. Akufanele kube njalo akabonga uNkulunkulu. Amen. Ngisho ungena eTexini nje mawungena eTexini uyinkosikazi yakwenu ufica bekhona phakathi uthi ungena nje uthi hawu bantu abami niyamazi uShembe ngemphethe ukuthi mkhulu kangakanani. Kuyothi kuphikiswana kiwalele nalena wena kodwa sukushilo ukufuna uShembe. Amen. Ngakho lento asijwayele ingeno olimini lethu noma nihlangana namakhosikazi endaweni iseyidokfeleni kodwa leli gama likaShembe lingapheli. Uyabona mba ukuthi angiyazi mina lento. Uyabona lamakhosikazi anoJesu. Ake ngikutshene ngamakhosikazi anoJesu ayiqhenyayo ngoKristu nawo. Uthi kuhlangenwe lapho ingena khona inkosikazi ingena ithi masimbonge ihlabelele ingoma yayo ikhulume indaba eyiphethe. Kodwa thina amaNazaretha siyasaba ngalo Shembe wethu. Noma kushoniwe endaweni umakhelwane. Uvela njengomakhelwane bonke. Ufike lapha ubungavezi wena ukuthi uphethe uShembe lo muntu wena uzomcelela kuShembe. Yebo sizenze ngomakhelwane sonke mhlambe bayakholwa einkonzweni zabo abalikhuluma ulimi labo kodwa wena egcineni ngoba ukhona uyiNazaretha veza phela ukuthi lo muntu wena umcelela kuShembe. Amen. Othi umfundisi umvuma ekhuluma uthi umshumayeli uthi yena wayeyinkunzi yomshumayeli. Othi wakwangena kamakhelwane wakhe lapha eMaranhill ushoniwe iwumpostoli lendoda uLesitano izongcwatshwa ngesabatha. Uthi wayesesuka ngoLesitano ngoba yakhe lapha eduze nethempeli uthi lendoda ewumpostoli yakwangwenya yayishayiswe isitimela yayisiyashona. Izongcwatshwa ngesabatha umakhelwane nethempeli. Uthi wayesesuka umfundisi uLesitano uthi wayeseshona khona. Mayefika emlindelweni uthi kwakunetende elikhulu elide uthi begcwele abapostoli phakathi kuvale ngomuntu eminyango. Uthi ngase ngingena ngafaka ingubo yami emhlophe. Uthi ngagodla isicephu sami ekhwapheni. Uthi ngase ngiqonda khona etafuleni ehlela abefundisi elude ngelisuka lapha ekhoneni lize liyoshali. Uthi ngase ngifika phambi kwetafula uthi ngase ngidlala isicephu sami uthi ngasibhula phansi phambi kwetafula labefundisi uthi ngahlala phansi.
uthi ngithema sengihleli phansi uthi kwashintsha isimo endlini yesonto uthi kwashintsha ukushumayela sekungene yena noma ngabe bebekhuluma kahle bekhuluma indaba abayaziyo uthi kodwa wathi mayengena uthi kwashintsha olimini kome phambi kwealtar uthi kodwa ngayithulela uthi basho wathi khona bakhonza umuntu osazofa ahlulelwe uthi ngayithulela nje ngiyinkunzi yomshumayeli ekhona uthi kuthela lapha khona uthi ngase ngithola upoto omncane uthi kuthema kuvuleka isithuba uthi ngase ngivele ngasukuma ngama ngeenyawo uthi ngahlabelela ingoma yenkonzo yabo uthi bayivuma kwanyakaza itende uthi uthe lapha emisa khona wayeseqala ekhuluma washo into engeningi kodwa ezamenza ungwenya ongena ezulwini likaShembe libonge igama lenkosi Amen. uthi umfundisi umvubu mayisemile umshumayeli ngaleso sikhathi uthi njengoba ngizela njengomakhelwane isizathu sokuqala njengomakhelwane ubaba ungwenya ngiyamaze ephila lapha endaweni ngize nje njengomakhelwane nami njengabantu bonke abakhona ukuthi nami ngivele njengomakhelwane alibonge igama lenkosi Amen. okwesibili okungilethe la ngize la namhlanje kulesihlanu ngoba ungwenya izongcwatshwa kusasa ngesabatha asingwabi thina ngesabatha ingakho ngize la ngolesihlanu ngoba kusasa ngizobe ngingekho ngizobe ngimemeza usontweni lapha ethempelini ningathuki nithi ningcwaba ngapha ngibe ngimemeza usontweni lapha ngoba usuku lokukhonza uNkulunkulu wasethe kokugcina ngize lapha ukuzocelisa ungwenya umakhelwane wami ngoba lapha yakhona uzobonana noShembe ngale kwethu uthi wathe qeda umfundisi ukusho njalo kwanyakaza itende kwathiwa ngalena kwethuna kukhona uJesu kodwa sekushilo ebekufanele kusho wayeseyaphuma wahamba kwaphela izinsukwana ezimbalwa wayesebuya ungwenya ngephupho ubuye emndenini wakhe uthi hayi mndeni wami uthi niyambona lo wamfana wakwaMvubu owumshumayeli lapha ethempelini lasenhlala kahle uthi hambani niye kuye uthi nimtshele ukuthi ngale ezulwini ngivinjiwe uthiwa njengoba mina ngagaywa isitimela ngafa ngengozi akangena umuntu ezulwini onamanxeba ongageziwe amanxeba hambani ningiyele kumshumayeli wakwaShembe nimtshele ukuthi akeza azongivala amanxeba ukuze ngingene ezulwini likabani likaShembe ayibongwe inkosi Amen. wena uyasaba ngoShembe noma kuyikhathi zomthandazo umemeza isonto uncika ngesicapha uthi isontweni usholo phansi uyasaba wena ngoShembe qala ukuthi bakhona labangibonayo makudlula umuntu hayi engathi ungaphindela endlini angakuboni kodwa kuthiwa kufuneka umuntu la ozindlayo ngemthetho kaJehova ngemini nangobusuku ahleli nje ulimini lakho kuhlele kuphuma ukuphila ngoba ingithe incwadi kaPawuli ithi ngingaphumani amanzi amnandi emlonyeni owodwa noma emthonjeni owodwa ithi ngingaphuma yini amanzi amnandi emthonjeni owodwa uphinde kuphume namanzi ababayo na manje abanye isakhulumekile indaba kaShembe kubo ngoba vele bangabantu nasemphakathini abanolimi nje olubabayo kodwa lo muntu uyakholwa uyiNazaretha tshala siphi isithombe kubantu ngoba wena ma uyiNazaretha akufikwe lapho khona ungabe umuntu njalo ojabulela ukuthi makuyiwe empini sifuna wena ngoba siyakwazi ukuthi hayi wena ikhanda lakho liyagxapha awufunwa la kulungiswa khona jabana nje masiya empini sesiyazi ukuthi hayi asiphatha ubani hayi uzobatshela hayi ungabe umuntu onjalo lwela ukuba yilo muntu olungisayo ukuthi makonakele sazi ukuthi hawo masiphethe umfokazungu unalo ulimo oluhle lokuyindlala into laba abantu abaxabene lapha hayi sobuya bephilile akabonga uNkulunkulu hayi umuntu ozofika athi hayi impela uyabheda lo kodwa lo muntu uyikhola ukuthi uzolungisa
Uyikholwa uphatha ubungcwele, uphila ubungcwele ngaso sonke isikhathi sokuhamba kwakho, akubi nje inkolo ukuthi hayi yisabatha namhlanje, kodwa lento iba kuwe ngaphakathi, ibe indlela yokuphila, ibe yi-lifestyle yakho, usemgaqweni, usesikoleni, usemsebenzini, kubonakala ukuthi hayi yiNazaretha impela le. Uyingane yeNazaretha ungakahlukanisi, ungakayikhethi inkosi, kodwa usaphila ngaphansi kwamaNazaretha, sikubona ukuthi hayi ingane yeNazaretha le. Amen. Ngoba phela lapha kuleli bandla kunjalo, kuba khona ingane yeNazaretha bese kuba khona iNazaretha, into embili ezihlukene lezo. Amen. iNazaretha nengane yeNazaretha into engafani, ngoba iNazaretha umuntu oseyihlukanisile wayihlukanisela kuJehova. Manje ingane yeNazaretha umuntu osadonswe ngengalo, wabusiswe ethempelini phambi kwaNkulunkulu, wathiwa nanga umntwana wami, musikelele inkosi ukuthi akakhula akholwe. Kukuyena-ke mayisekhulile warisha, angisazi kahle i-age yokubhabhadiswa, kodwa ngikholelwa ekutheni umuntu mayisekwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi, esekwazi ukuyikhethela, esekwazi ukuyithathela izinqumo, uyayibona nayo into ephilayo ezomisa phambili bese yikhethela yona. Kuleli bandla akekho umuntu ophoqwayo ukuthi hayi ngoba ngiyiNazaretha, samaNazaretha la ekhaya, nawe iba iNazaretha ngenkani, mayethi angilona iNazaretha uzumxoxa uthi hamba. Cha, akubi njalo. uShembe wayenza lento wathi ukukholwa kwethu kuwe okuvuma kwenhliziyo inhliziyo ngiphikisa ke ngovunye yelwa ngubani. Qhubeka baba wami. Yena woba njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni. Usakhulunywa ngaye lo muntu obusiswayo, ngoba ngikhona ukuthi sonke njengoba silapha silindele ukuthola isibusiso. Akabonge uNkulunkulu. Amen. Akekho umuntu ongavela adele ukuyihlalela ekhaya zenzela izinto zakhe, adele indlela zakhe abengasabe nazo ezibalekile nebeyingamphilisa ngokwempilo yasemhlabeni, kodwa eze la engalindele ukuthi kufanele abusiswe. Kodwa nansi iprotocol yokubusiswa ithi ba umuntu ongahambi ngokuyala kwababi, ithi ba umuntu ongahlala enhlanganweni yezoni, ithi ba umuntu ohlele langazalela uNkulunkulu, ohlele zinda ngemithetho kaNkulunkulu. Kuthiwa ke mawukwenzile uyofana nani? Nomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi. Yebo, qhubeka. Oyakuthela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo. Kuthiwa nje umuthi mawusuka useduze namanzi kusuke kulula lapho uphuza khona, ebese uqhakaza izithelo zawo ngesikhathi sawo. Alibonge igama lenkosi. Qhubeka baba. Amen. Amahlamvu awo ayikubuya. Kuthiwa ngisho amahlamvu alowo muthi awutholakala usunamahlamvu abrown, ngoba uyohleli oluqhakazile, ngoba useduze nomthombo lapho uphuza khona. Njengoba silapha nje size emthonjeni lapha sizophuza khona umthombo wokuphila onguShembe. Alibonge igama lenkosi. Amen. Kube benginezwi bengizothi bathi yebo sizibonele sesikholwa ngokwempela. Sebemncenga bathi hayi hlala nathi izinsuku ezintathu uzusiphuzise. Inkosikazi yaseSamariya yahlangana nenkosi uKristu eduze nomthombo kaJakobe. Womile uJesu. Le nkosikazi yaseSamariya uyacela uJesu uthi hawu nkosikazi ngicela ungiphuzise amanzi. Ithi le nkosikazi iphendula uJesu ithi hayi ngeke waphuze lamanzi, ngoba umSamariya nomJuda banjani? Hayi abadlelani. Khona inkinga enjalo nje ekhona engithanda ukuthi siyilungise. umSamariya nomJuda kwabe kuyizitha nje ngokwendalo emhleni yakaIsrayeli, baziwa laba bantu ukuthi ababhekani. Kodwa kutholakala uJesu ungumJuda, ubona le nkosikazi eseduze nomthombo kaJakobe iwumSamariya, kodwa khona phezu kwalokho ewazi lo mthetho ukuthi abadlelani, kodwa ngobe umuntu wasezulwini wayeseqhamuka nje, wayeseyicela le nkosikazi wathi ngicela ungiphuzise amanzi. Uhlolwani la? Kuhlolwa ukholo. Litheni iBhayibheli?
thandani izitha zenu, nibabusisa abanithukayo, nibaphathe kahle abanihlebayo, nibanxusele kuNkulunkulu. Akabonga uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu ufuna lokho. Noma isitha sakho ungasazi kodwa sithande, uze ungalenzi iphutha lokuzonda. Hayi ungasigwema nje. Ungasigwema, usiqaphele, usihlolisise, usibuke ukunyathela kwaso, uqaphele kakhulu. Njengoba incwadi ishilo yathi bani imnene njengamajuba kodwa nihlakaniphe njengezinyoka. Akushiya ukuthi lumani njengeinyoka. Cha, uhlakanipha kuphela. Ungabi lenyoka le ma umuntu kuthiwa uyinyoka kusuke kuumuntu ongalungile lo. Kodwa wena kuthiwa thola ukuhlakanipha kwayo ebese uthola ukuba mnene kwejuba ukuze ukwazi ukubhekana nesitha. Ngoba isitha akufanele usizonde, ithi incwadi sithande, ithi ngokwenza njalo wena ufumbela amalahla omlilo phezulu kwesifuba saso. Ngoba mawususazi vele silindele ukuthi uzosonda. Hayi wena utholakala lokuhleka nje, ulokutholakala umamatheka, ulokutholakala udabulile uphambi kwaso. Ithi incwadi yeBhayibheli mawenza njalo ufumbela amalahla omlilo phezulu kwaso, siyasha. Manje uJesu ulungisa lento yongadlelani ukuthi hayi angidlelani nalabo bantu angidlelani. Akufanele eqinisweni mawuyikholwa kube khona lapho uthi awungeni khona. Qiniso nje limsulwa lelo. Amen. Akufanele mawuyikholwa kube khona umuzi othi awungeni. Ngeke nako kade sikuJulayi umfundisi uJele wakwahlabisa ukhuluma isimangaliso senkosikazi umkhokhele engasindi. Kwatholakala ukuthi ayikazi iye kulowa muzi ngoba ithi izingane zawo izibulawa khona. Ithi inkosi yamaNazaretha mayisifika ithi yebo umkhokhela usindi nje awukazi uye kulowa muzi, uyabahambisa impelo lesine kuyona yonke imizi kodwa uyi kulowa muzi wale yankosikazi. Ingakho ungasindi. Uthi lona baba ngisola ukuthi izingane zami izibulawa khona kuthiwa uyaphatha. Ithi inkosi yamaNazaretha yebo ibulawa khona. Ayikuphikanga lokho. Yathi uyabona ziyafa nje zibulawa khona kodwa wena umkhokheli wabo bonke abantu abasethempelini hamba khona uyokwenza ulesine. La wazikhona ukuthi izingane zakho ayiphumeleli nje ile yankosikazi ezenzayo kodwa ngoba wena umkhokheli shona khona uyokwenza ulesine, uyokwenza umsebenzi kaShembe wakho. Amen. Sekusho Shembe manje. Wathi unkosikazi omkhokheli mayethakiwe khona kwayilona lo kwaququzela isisu ngoba bayamazi abasethempelini kodwa uShembe seshilo wathi akiwe khona. Amen. Baya khona kholo ukuthi khona abashodo zawo bangaya kodwa abanye baya. Uthe mayisewenziwe lesine kwaqedwa kwenziwa inkonzo kwashunyayelwa langena itiye lithema lingena itiye ligudla ngabo laqala impela kuyena umkhokheli bathuli imanzi lezi zambuka ukuthi uyaliphuzani ufuna ukubona ngaye. Manje wena umholi wena futhi asilethela uyazi ukuthi izingane zethu izibulawa la. Ukukholwa akusiyona into elula njengoba sicabanga. Ukukholwa nokusonta into ezimbili ezihlukene. Amen. Yahlupha umuntu ongangeniwe wangenwa waphenduka okholiwe nje ngoba ebona imangaliso omunye abelapha esontweni hayi ngacela umsebenzi ngawuthola wayeseyakholwa. Kodwa izwi likaNkulunkulu akahlangananga nalo akashunyayezwanga waphenduka waguquka ekubeni lo muntu ekade uyena izolo. Ukubona isimangaliso sikaThixo nje akukwenza ukholwe. Kuyakusiza nje ukuthi uhlele ukhumbula ukuthi hayi uShembe uyazenza izinto. Uyahlupha ke ngoba kugcina sekukhona abantu lapha esontweni abathi hayi sizolanda izinto zethu. Uyokholwa nini wena wahleli walanda izinto zakho nje? Ngalethune nakufuneki izinto zakho zala emhlabeni. Wena njalo uzocelela izingane ayiphasi, hayi umuzi awakheki, ngale ezulwini kwenze njani khona? Kufana nabantu banawo ama-funeral cover nama life cover asemhlabeni ukuthi hayi makungcwatshwa mina ngifuna nje impela kube umngcwabo osezingeni. Umphefumulo unjani wona? Owuthathela nini life cover yawo eyizwi likaNkulunkulu? Ngoba ungawunakekela umzimba uyinakekela inyama kodwa into enkulu kunakho konke engenayo indawo lapha emhlabeni umphefumulo esize lapha esontweni esizonxusela wona ukuthi inkosi senze sifaneleke phambi kobuso bakho kuze nangomhla wokuphela usibone. Yilokho esikuzela lapha esontweni. Akabonga uNkulunkulu. Amen.
baliphuza itiya abaze bafa ngoba kwase kusho uShembe. Nenkosikazi yayikwenza okubi yaphenduka yakholwa ngokweqiniso ngoba kwase kusho uShembe. Engisho ukuthi ukukholwa ke kunjalo ayiphele lento yokuthi wena khona umuntu ongadlelani naye. Asizinenge sizame sihlele sifune thina ukuthi silungile yini phambi kwaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu athi mayeza kuze uNkulunkulu phakathi kwethu. Hayi ngitshela indaba eningayazi. Niyazi ukuthi uze uShembe lapha ethempelini. Amen. Cha ngiyabuza niyazi ukuthi uze uShembe. Ithi inkosi yamaNazaretha makwakhiwa umfundisi ithi thina boShembe sicebule enyameni yethu masakha umfundisi. Kusho uShembe. Makwakhiwa nje umfundisi akuvele nje kusukelwe kodwa kuqetshulwa emzimbeni kaShembe kwakhiwa umfundisi aphelele ngoba umfundisi ubukhona bukaShembe uShembe engekho kuleyo ndawo. Amen. Manje ke kufanele sibe ngabantu nje abahlelekile. Amen. Amen. Abanenhliziyo ezivulelekile eziphilayo ezihlambulukile ukuthi uNkulunkulu mayefika phakathi kwethu athokoze ngoba labafundisi abeza lapha ekhaya bazobuya bahambe bayothula ireport kuShembe ukuthi leli yabandle besiye kulo silifica lihlambulukile lilihle limfanele uNkulunkulu ayibongwe inkosi. Amen. Ngikule ndaba yokuthi uSamaria nomJuda kadlelani. Ithi inkosi uJesu mayiphendula lenkosikazi ithi hawu mame usame lapho wena ukuthi umSamaria nomJuda kadlelani ithi uyazi wenkosikazi kube bewazi ngabe ucela kumina ngikuphuzise ngoba mina ngiphethe amanzi angcono kunalawo waphethe. Kusho uJesu ugweme okuba khona kwabantu othi wena kawudlelani nabo. Ugwema ukuxabana nabantu ngoba uNkulunkulu mayeza kuwena akeze uNkulunkulu uza ngomuntu. Amen. Ugweme nje ukuxabana nabantu uNkulunkulu mayeza kuwe akathi nangu mina uNkulunkulu sengifikile kodwa uthatha umuntu alethe umuntu kuwena bese kuba ukufika kaNkulunkulu. Manje wena mawuxabana nabantu yoba nenkinga uyazi ukufika endaweni uthi mawufuna into umazi ukuthi mhlawumbe uyangazi mina lento ukuthi lento oyifunayo uzoyithola la kumina kodwa uzwani nozungu. Kodwa uyazi ukuthi lento ozoyifuna mawuyifuna la kumina uzoyithola. Uyazi ufike kumina uyicele lento oyifunayo bese ngithi nami hawu uyazi lento okhuluma ngayo ngasizwa uzungu. Uzoshonaphi? Ngani wena uzwani nozungu? Ngoba kukhona iminyango yonke lapha kufanele ivulwe angeke ivulekele kodwa uyofica umuntu kangakanani ke kulowo mnyango osufuna uvuleke ngalelo thuba bese ufica umuntu othi awuzwani naye uyongena kanjani? Uzawukwenza njani? Uzawuthini? Ngoba umuntu uyahlonishwa bangcwele akabonga uNkulunkulu. Umuntu nje noma abe yimuphi umuntu uyahlonishwa. Umuntu mazi ukuthi umuntu kuze nawe bakwazi abanye ukuthi umuntu. Amen. Nalento yokusizana. Yabona makusizwana umuntu ekusiza. Ungalindeli ukuthi hayi sibanibani ngoba ngimsizile nami kusasa kufanele ngisize. Cha ayikho njalo lento ayisona isikweleti. Abantu bayayona lento. Akusona nje isitokufela ukusizana akabonga uNkulunkulu. Amen. Uyazi ukusizana ukwenzani? Mina ngikusizile wena. Angeke ngilindele ukuthi sengosizwa wena. Nami sengosizwa omunye. Amen. Amen. Ingakho kuthiwa isandla asingazivezeli esinye. Makusebenzele lesi asingasivezeli lesi singapha. Manje thina siyahlupha ngoba sibuka ukuthi hayi usibanibani mangimlekelelile naye kufanele angilekelele. Yebo angakulekelela. What if useyolekelela abanye nawe uyolekelelwa abanye? Amen. Ngoba into ebalekile nje ukulekelela umuntu. Ithi inkosi yamaNazaretha umpheme wokukhosela iNazaretha elinye iNazaretha. Amen. Ilokho nje umpheme wokukhosela iNazaretha elinye iNazaretha akukhathalelekile ukuthi la kuphi linjani kodwa makuyiNazaretha umpheme lo ongakhosela kuwo. Amen. Cha bangcwele abahle enkosini
awufunde lapho isihlabelelo kuze ngisheshe ngiyeke ngoba thanda ukuvuleka amakhabethe amaningi. 161 isihlabelelo. Yebo. Bingelelani ukuphakama. Ithi le ngoma bingelelani ukuphakama umthandazo lo wesikhonzi senhlupheko wasekuphakameni uShembe awubhala ngoJanuwari mhla ka7 ku1929. Uthi ke bingelelani ukuphakama. Zizwe nonke nosindiswa khona. Nina zizwe nonke ngoba nosindiswa khona. Qhubeka. Bangena ngabanye basindiswa khona. Bangena ngabanye. Yabona ukuthi kubalekile kanjani ukusondelana nomuntu. Iningi labantu abalapha ekuphakameni akusibo bonke umuntu owalala kwafika imndeni yakubo yathi akaye ekuphakameni. Akusiwo wonke umuntu okwafika uShembe kuyena bukhoma wathi akaye ekuphakameni. Akusiwo wonke umuntu owazizwa nje nothando lokuthi akaye ekuphakameni, kodwa kukhona abangena ngabanye. So kubalekile ukuthi ungabi nomona, lishare nje ivangeli likaShembe nabantu ophila nabo nabantu obaziyo, ngoba abanye bangena ngabanye kuze basindiswe khona. Qhubeka. Udosi lukhona lophela khona. Udosi lokona yilokhu kona uNkulunkulu asixwayisa kukho. Kuthiwa ke lolu dosi lokona akukho lapha liphela khona, kodwa liphela ngokuthi size lapha ekuphakameni. Ingakho siteli sisho ukuthi noma ngabe umuntu ona kangakanani azi umuntu angaxwayi ukuza phakathi kwale ndawo kaShembe, ngoba la isezibeni lapha kugezwa khona abantu. Ayisekho manje lento yokuthi umuntu athi hayi ngiyibona ngingafanele ukuya phakathi kwabangcwele. Woza isezibeni la uzogezwa khona, ila uzolungiswa khona, uzufane nabahle obafica lapha ngaphakathi makuukuthi bahle. Kodwa kusekho indaba yokuthi hayi kuthiwa lo akavinjwe, lo akafanele, lo akangeni la. Abeza abantu lapha ezibeni sikaShembe bezothola khona lento etholakala la. Amen. Qhubeka ba. Basaleleni abazalwane bethu. Basaleleni abazalwane bethu okuzihlobo zethu ezihlele emakhaya esingayitsheni ngale ndaba kaShembe. Abadinga ukusindiswa. Abadinga ukusindiswa ngoba isosizini nasobishini ziyakudinga ukuza lapha zizosindiswa odosini lokona. Umuntu uyabona nje indlela yokushumayela kwevangeli likaShembe bafowethu. Awuthi umuntu elapha uthi hey wena makuyintombazane ifaka ibhlukwe, Shembe akalifuni ibhlukwe. Cha, akeze umuntu nebhlukwe lakhe afike lapha esontweni bese sifike simtshele la ukuthi lapha esontweni alingeni ibhlukwe, ungene esontweni kukhonza uNkulunkulu, uzoba nothando lomuntu lokuphenduka ebese yakhokhelwa. Abakhokhela abafika enkonzweni bamtshela ukuthi ekuphakameni kuhanjwa kanje. Ivelaphi lento yokuthi umuntu esavele ngomnyango abese efuhlekwa ngemithetho yonke ukukholwa? Ivelaphi lento namhlanje? Ivelaphi? Kukuhlangabeza abantu yini lokho? Akusikhona. Yabona nje intombi hayi asesheli, angisho ukuthi kuyashelwa kuleli sonto. Kodwa mawushela intombi awuyibeki izici zayo, kodwa uyithophe isondele eduze. Kanjalo nendlela yokushumayela ivangeli akathi umuntu emelapha bese umbeka izici, akasondele umuntu, ngoba ithi inkosi esephameni yizanini izizwe zonke sizogcotshwa la. Noma ngabe uphashile uzogcotshwa la. Asokutshela ukuphasha kwakho usalapha egqumeni. Sizothi hayi uyakhazimula sibone ukuthi hayi kona hayi uphashile lo. Kodwa ngoba la unamafutha omusa uyothi angangena ngaleli sango uyophuma naye sekhazimula njengathi sikhona la. Qhubeka. Kanye nathi ophunga limnandi lokusindisa izizwe. Kanye nathi njengoba silapha nje hayi bangcwele singaziyezi, singophunga limnandi akabonga uNkulunkulu. Amen. Singophunga limnandi bokusindisa izizwe. Manje wena mawungafuni ukuthi leli phunga lakho yabona nje unephunga elimnandi, ithi phela mawungena phakathi kwabantu nyakazi. Yabona umuntu umefaka iperfume enuka kahle akahlaliseki nje, kufanele lokho enyakaza ukuze abantu bezwe ukuthi ufaka iboss, makuyiboss, makuyimiliyoni.
manje nawe le ndaba kaShembe oyiphethe nyakaza abantu bayiswe yabona nje akukho lapha thina singabuyi khona ngolesine bengibizwe inathesa intsha kuleli sonto lapha yaneThekwini bene exam prayer kukhona izingane zamaNazaretha ezifunde euniversity kukhona izingane zabantu engayigqokile ingubo emhlophe zikhona zizothandaziswa ukuthi njoba sebengena kuyivivinyo zabo uNkulunkulu akabakhumbule nyakaza nje kubonakala ukuthi wena uphungela imnandi. Amen. Sathi sikuJulayi ngishilo ukuthi saphuma kuJulayi saye Westville lapha ejele safica iziboshwa sigcwelela ikhulu ihholo zigqoka ingubo emhlophe nengayigqokile ingubo emhlophe sanyakaza ngevangeli sakhombisa ukuthi singophungela imnandi. Amen. Yonke indawo hayi bangcwele akuhlalwe evangelini likaShembe akurelax omsebenzini kaNkulunkulu ilwa ukuthi kube khona uNkulunkulu ayokukhumbula ngakho athi ukwenzile. Amen. Qhubeka. Igcwalisa wonke umuzi wakhona. Thwala liphunga limnandi siligcwalisa wonke lo muzi lo esibuthene kuwo. Boss. Babizeni ngezwi lakhe. Kodwa abantu mase babiza asingababizi ngezwi lethu kodwa sibabize ngezwi lakhe ubani? Ohlala ekuphakameni. Yena ohlala ekuphakameni uphungela imnandi. Hawu sisandinda. Wasimisa. Sabashiya-ke ababephuza samlandela-ke ophungelihle awumakabongwe enujawomba ukuze nathi sibe ngophungela imnandi ingoba sashiya konke sabashiya bendinda samiswa sabashiya bephuza sashiya konke ababekwenza senze njani salandela uphungelihle namhlanje nathi singophunga limnandi lokusindisa izizwe. Amen. Qhubeka baba. Basinda ngalo abaningi leli phungo oliphethe ngiyakutshela ukuthi hayi lisindisa abantu ungahlali izithi ingoma nihlaleleni nalezi ndaba ulambile umhlaba kulwele noma uyabona amakhelwane wakhe kuyagulwa ungalindi ukuthi hayi ngose ngicela abazalwane esontweni anganasimazi thina ogulayo waziwa umakhelwane wakho thatha ke ingubo yakho emhlophe uhambe uyothandaza. Amen. Boss abanhlanhla yabo kuthiwa basinda ngala abaningi abanhlanhla yabo ingaconseli phansi singabantu abasenhlanhleni enkulu yokuthola leli phunga likaShembe akabonga uNkulunkulu. Amen. Ithi inkosi yasekuphakameni ubabilanga mabe sixoxela obaba emzini wasekuphakameni ikhuluma le ndaba yahlabela ingoma ka25 yathi inkosi yamukela ithemba lami nakho sengiguqe phambi kwakho ithi woza mntanami ithi ngokwamkelisa ngethemba ithi njoba silapha emzini wasekuphakameni ithi asihambi ngothando lodwa lokuthi sithanda uShembe ithi kodwa sihamba nangethemba lokuthi siyamthemba uNkulunkulu ayibongwe inkosi. Ithi abanye banethemba ithi njoba belapha emzini wasekuphakameni ithi bayazazi ukuthi abafanele ukuba lapha phakathi kwalomuzi yayisibabala yathi abanye abathakathi yathi abanye ziphingi yathi abanye abesifazane abangayiphethe kahle yasho ngaleli gama eliqinile yakubala konke yathi kodwa bonke labo bantu ithi bakhona la ephakameni ithi abahlele emakhaya balapha esontweni ithi bambatha ingubo emhlophe njengathi ithi benzelani laba bantu ithi benzela into eyodwa ithi njoba beza la ngoba la kunephunga elimnandi likaShembe lobungcwele uthi benzela into yokuthi noma ngabe bebebabi kodwa bazothi mabefika lapha kule ndawo bathelelwe yileli phunga lobungcwele athi uNkulunkulu mayesuka eza kubo angabe sakuzwa ukona kwabo kodwa kuthaphukele liphunga elimnandi abese lo muntu efaneleka phambi kwaNkulunkulu. Amen. Ilelo phunga elinjalo esikhuluma ngalo elenza uShembe angakuboni ukona kwakho ekuvele kunuke lona ufanele ukuba phambi kobuso bakhe akabonga uNkulunkulu. Amen. Iphunga lobungcwele iphunga lasezulwini
lake latholwa insizwa eyayingakholwa eyayizwana nomngani wayo behlala bendawonye bathema behleli bendawonye ngelunye usuku lo usezoya esontweni kusasa athi mngani wami kusasa ngeke sibonane ngiya esontweni athi lo hayi hamba mngani wami uthenga kusasa ekseni wayesevuka kuqala lo ngakholwa waya kumngani wakhe uthi we mngani wami ngizuthi uye esontweni nami ngiye esontweni nawe nginqena ukuhlala nje ngibhoreke ekhaya wayengayeli lo muntu esontweni kuyosonto wayenqena nje ukuthi ngizochitha isizungu ngedwa angihambe naye lo ngiyesontweni ngiyobona lento abayenzayo bahamba bathema befika emzini oyingcwele wasebuhleni yaphuma inkosi uthinga endlini yayo yeze ethempelini kukhuzwa ingcwele yena emzweni yakhe akukho lutho akuzwayo uyibonela abantu nje abahlanyayo abaguqela indoda abakhuzela indoda ingcwele kwasonta kwaqedwa uthe noma kusontwa akezwa lutho nje akhonto emthintayo uthe masegodukiwe kwadlula nje insukwane ezimbalwa wayeseyashona lo ngasili Nazaretha uthe mayeseshonile engcwatshwa njengomuntu wasemhlabeni uthe mayiceda ukungcwatshwa kwadlula insukwane ezimbalwa wayesebuya ngephupho kumngani wakhe uthi mngani wami into yokuqala edida umngani wakhe lo yiNazaretha uthi ngimbona lo muntu usebuya ugqoka ingubo emhlophe useyakhazimula muhle uthi bese ngiyathuka hawu ngoba usibani lo umngani wami wahambe ngakholwa uyigqoke kanjani ingubo emhlophe wayesethi lo mana mngani wami ngikuchazele uthi ngithema ngifika ngale ezulwini uthi ezulwini ngifica uShembe nabalindi bamasango uthi base bengitshela ukuthi wena ngenxa yelesono nalesono owasenzayo emhlabeni awufanele ukuya lapha ekuphakameni ezulwini ufanele ukuya lapha esogweni esigodini esingonsosizi uthi kwenzeke automatically uthi ngasuka ngandiza ngashona esangweni lesigodi sosizi uthi ngithema ngifika esigodini sosizi ngamfica umlindi wesango la khona uthi mnganami kwenzeke isimanga uvele wangibamba kufanele ngiphose esigodini uthi wangibamba wangidedela uthi ngathuka nami ukuthi ngadedelwa ngangafakwa lapha uthi wayesengibuza uthi wena wake waba yini phakathi kwabantu ababegqoka ingubo emhlophe abangamaNazaretha na uthi mngani wami ngikhumbulile ukuthi ngahamba nawe saya lapha esontweni lakhe ebuhleni ngake ngaba uthi ngavuma ngathi yebo ngake ngaba phakathi kwamaNazaretha uthi wayisethi lo muntu ngizwe iphungo nalo uthi abantu abanaleli phunga abangeni lapha esigodini sosizi bangena lapha ekuphakameni la uqoshwe khona phindela khona usho ukuthi sithethi nangena khona kwatholakalani kuyo kwatholakala iphunga ilele ngicela ukuthi sibe nayo athi uShembe mayibhale ngomeni yakhe azabuze athi kodwa Nkosi afunyanwa kuziphi intaba lamakha athandwa nguwe uthi angibe muhle ngiphelele kusuka isisila kimi amen yilokho kufanele sicele masilapha enkonzweni sizocela amakha athandwa uShembe angabe ngisaqhubeka kodwa ngikhumbuze lokho sisemhlanganweni kaOkthoba alibonga igama lenkosi Amen. Mhlangano waOkthoba ungenile emzini oyingcwele waseJudiya njengoba ubaba engenile ngomhla ka10 wangenisa umdedele lo mhlangano ukuze uqaphele ngoba umhlangano kaNkuluNkulu lo ithi ingoma yasekuphakameni useze wahloba ngabo kathathu lobu buNazaretha phambi kwamazulu alibonga igama lenkosi Amen. mayehloba kathathu uhloba ngoJanuary ahlobe ngoJuly ahlobe ngoOkthoba Mawuye encwadini yakho yesefungu ibhuku lesefungu number 7 uthi inhlangano ezintathu zenziwa njani ziyazilela alibonga igama lenkosi akulindelekile kulomhlangano ukuthi kube khona umuntu owenza idili lokwenama owenza umcimbi ekhaya kuba shisa impepho ahlabe athi wenza umsebenzi ngalenyanga kaOkthoba unyanga kaOkthoba ke uqaphela kanje lo mhlangano awungeni ngomhla ka1 awungeni ngomhla ka1 isizathu lesi usuku ungakadlula umhla ka8 inkosi inyanga yezulu eyatshalwa ngawe egumbini manje ubaba kaphume ebuhleni ungakadlula umhla ka8 esikhathini sothingo bekwenzeka nje bekuphuma befundisi nomphongolo wezivumelwano ngomhla ka1 bawele baye eJudiya inkosi isele kuphi ebuhleni ilinda umhla ka8
ukuthi koze kushaya. Bafika befundisi nomphongolo wezivumelwano bangene eJudiya bafaka umdedele kuthi hayi ke sewungenile umhlangano kaOkthoba. Kwahamba inkosi unyazi lwezulu yakhomba indlu yezitsha yathi kunani lapha kwathiwa baba kunomphongolo wezivumelwano. Yayisithi cha, umphongolo wezivumelwano ngiyabona niwukhomba lapha, ithi niyazi ukuthi umphongolo wezivumelwano awukho lapha, ula. Yayishaya isifuba. Ithi niwufaka kanjani kumhlangano eJudiya ngingakangeni mina? Ithi ukungena komphongolo wezivumelwano kobe kungena kwami, kufanele ngiqale ngingene eJudiya bese kuba ukuthi umhlangano kaOkthoba usungenile. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Manje oqaphela kanjalo nje, makusa umhla ka1 Okthoba usengenza zonke izinto zakho. Mako umhla ka6 Okthoba usengenza zonke izinto zakho. Omhla ka7 usengenza, kodwa kwadlula umhla ka8 inkosi inyanga yezulu eyatshalwa ngawe egumbini. Ubokwazi ukuthi ukusuka ngale meke nje ubaba wangena eJudiya suyaqala uyalinda, suyaqala uyazila for the next time, ngoba ngiyazi abanye mhlasimbe abakuqapheli lokho futhi abakwazi ngoba khona imbudane namanga abeshiwo ngabantu bethi umhlangano kaOkthoba umhlangano wakaZulu kuphela. Inkosi unyazi lwezulu ngonyaka odlule eJudiya ilwe kakhulu leyo mpi, bekhipho 1 day eJudiya kulokuthiwa ubaba uyantantiswa uyiswa le emzini ekhona lapha kaZulu. Wayesebuza umbuzo wathi ubani okabone ngoJulayi masisemhlanganweni omkhulu kuno 1 day. 1 day ababi khona ngoJulayi. Amen. Uyiwa nje kabheka bezayo kuphela. Akekho umuntu okathi hayi baba ngizokhonzela 1 day ngicela uze nandi esikebheni noma ngicela uze kuphi, kodwa kaZulu bebengawuhloniphi nabo lo mhlangano becela 1 day. Yayisikuvala lokho inkosi. Ithi inkosi yamaNazaretha umhlangano kaOkthoba umhlangano kaNkulunkulu wokugcina onyakeni sesizoya emhlanganweni waphezulu kwentaba. Uthi uyazilelwa uyangcweliswa, akusiwona umhlangano wakaZulu kuphela. Libonga igama lenkosi. Amen. Mawushembe khipha isidlo ngoba umhlangano nesidlo akazasho athi hayi ngikhipha isidlo esabantu bakaZulu kuphela, kodwa uthi ngikhipha inkonzo yesidlo sabantu bonke. Maye khipha imgidi akazasho ukuthi hayi ngikhipha imgidi yakaZulu kuphela, kodwa uthi ngikhipha imgidi yabantu bonke. Nobheka bezayo wakhona eJudiya akaza ngasho athi lapha kabheka bezayo inkonzo yabantu bakaZulu kuphela, kodwa uthi inkonzo kabheka bezayo yabantu bonke. Ngakho for the next time asuqapheleni umhlangano kaOkthoba, asiwazeni asiyincengeni ukuthi sisithole isibusiso sawo, ngoba singangawunaka lapha emhlabeni kodwa ngomhla wokuphela uShembe ofika ufune. Amen. Shembe nje ofika ufune awubuze. Ngakho ke noma ngabe bewungawazi ngiyakusiza namhlanje ukukulekelela ukuthi ngikukhumbuze ukuthi umhlangano kaOkthoba umhlangano omkhulu wasekuphakameni ozilelwayo ngayo yonke indlela ukuzila. Njengoba uzilela uJanuary, njengoba uzilela uJuly, njengoba uzilela uOkthoba, uzilwa ngendlela efanayo. Alibonge igama lenkosi. Amen. The next time sibheke ku2025 awuthi uqala nje unyaka ube umuntu oyibophezela ukuthi inkosi ngiyayibophezela ukuthi ngifisa ukuzama ngiphelele ngihluleke ngizamile. Inkosi kusabezwile. Amen. Amen.